Umphakathi waseSomalia ozinze kuleli ukhala ngosasa ongasabaholeli isibonelelo sabo sikahulumeni. Kanti uMama Joy ngeke ayinuke iWorld Cup ngisho esekhala. SA News with TK Zuma. Sinibingelele samukele endabeni ze-SA News with TK Zuma sanibonani. Umphakathi waseSomalia ozinze kuleli ukhala ezimathonsi. Lokhu kulandela emva kokusabalala kwevidiyo kagogo thizeni ugogo noma u-anti lo yini leyanto le. Ugogo. Xolise. Lokhu kulandela emva kokusabalala kwevidiyo kagogo thizeni waseSomalia ehlangene nomphakathi wakhe ekhala ngokuthi kunezinto eziningi angasakwazi ukuzenza. Uthi iy'ngane zakhe akasakwazi ukuzondla kahle nokuzisa esikoleni ngenxa kahulumeni wakuleli obavalele isabelo sika-SASSA. Uthi iy'nyanga seziyisikhombisa engakwazi ukuthi akwazi uku-access imali yakhe ka-SASSA ngenxa yokuthi bamfuna i-Green ID. Uthi uzoyithatha uyazi ukuthi uRamaphosa uyabaholela nabantu. Uyabaholela akagcini ubavikela nje uyabaholela. Wonke lamaqembu ezepolitiki lawanukayo avikela ama-illegal foreigners kanti ayazi ukuthi bayabaholela futhi. Uyazi uRamaphosa kumanje akekho useMozambique uyobahola uyobalanda ukuthi wozani ngeke nigcine ngokuhlala ngeke nigcine ngokudlwengula iy'ngane zethu niy'dayisela ushevu ngeke nize nigcine ngokwenza i-human trafficking ngeke nigcine ngokuyidayisela ama-drugs ngizophinde nginiholele futhi nginiholele kona lokho bazophinda futhi bavotele i-ANC ngoMeyi. Mina uyabona mina isitaxa nje sodwa esike savotele i-ANC ngiyosithatha mina ngiyositaxaza le emtaxazweni la kutaxazwa khona eminye imitaxazo sifike sitaxa-ke khona. Xolise ake uzwele wena lo gogo waseSomalia ebheda. Good afternoon, everyone. We are here as a Somali community. First of all, we are thanking our Somali community leaders who today try to bring us here for our cases for the SASSAs, which has been discontinued for quite some months, to be listened and to be done something. But it appears from the SASSA workers that we need a green ID. At first, we applied through status 4 years one, but eventually they are telling us we need a green ID. At this time, we are asking the government at this minute. You can imagine, like mine, it was discontinued for the last 7 months. At this minute, where will I get a green ID? It's a procedure. It will take some time. We have children. We are refugees. We don't earn a lot. We have kids going to school. We have others going to university. We don't have much. So we feel the government must do something. uMama Joy ngeke ayinuke iWorld Cup ngisho esekhala igazi. Lawa ngamazwi kaNgqongqoshe wezemidlalo kuleli uMnumzane Gayton Mackenzie olibeke ngembaba elokuthi uMama Joy ngeke ayinuke iWorld Cup. Sebephumile-ke abantu abangu-16 abazoxhaswa bahambe bayobuka iWorld Cup kwelasemelika. Kodwa uMama Joy ake uMama Joy akekho. Uyakhumbula uMama Joy wayefike u-700,000 ethi ufuna ukuyobuka iWorld Cup. 700,000 wamarandi. uGayton Mackenzie wathi kagogo ezo. So kulaba abawu-16 nje. Xolise. Zizwele wena-ke mbukeli uMinister of Sports, Arts and Culture, uMinister Gayton Mackenzie elibeka ngembaba ukuthi uMama Joy akalibeki e-America. Nanti udaba. How do I justify taking Mama Joy for the umpteenth time? I can't. The last trip, the department spent 800,000 business class flights, 5-star hotels. The people here are not going on business class flights. We can send more people with that 800,000 than just send one person. Do we want this thing of South Africans where some people think some things are meant for them? That's not right. That's not right. They think things are meant for them, and other people must apply, make videos like they are less important. These ones get automatic qualification. Zonke iy'nsuku sihlangabezana nempilo abadala nansi yanamhlanje.
Ake mbukeli, asibambe lapho-ke zamanje uphinde uhlangabeze futhi kwezilandelayo. Ungakhohlwa ukuthi izindaba ze-SA News ziqinile futhi zithatha uhlangothi.